Hello everyone, welcome back on my channel if you are part of this channel, and if you are new on this channel you are also welcome. Please subscribe. First of all bafowethu, I have to say thanks to everyone abahlezi bengisupporta ngaso sonke isikhathi mangenza something on this channel. Ngithi nje ngiyabonga kakhulu bafowethu, keep on supporting. Nami ngizokwenza okuhle fonini. So today's video ngizokhuluma yesterday I saw a video engajwayelekile. Ushada abantu ababili, then umkhonyana wabonakala ephikisa umfundisi ebafungisa ngeifungo zomshado wabo, then umkhonyana yena ubephika. Wena wakho kuzo mina ngaze ngikuze since I was born. So ngaphandle kokunimoshela isikhathi ke bafowethu, let us get on to the video. Nawe uzibonele ukuthi wenzeni umkhonyana kule video. Tholakele sisidulile lapho ube ngumkami ohlangene nami, siqedile nalokho futhi ukuba ngibe nawe kusukela namhlanje nalokho sidlulile, kukuhle noma kukubi lokho ngikhulumela yena obakhulumela mina, uzohlala naye kukuhle noma kukubi, akuzothi uma kukubi bese uyamshiya yena noma ngishiya ke uzofunga naye. Ake uma ezofunga sitakamkhulumeli kulungile. Tuthi ngicela usho emva kwami lo ngishoyo, sicebile noma simpofu. isipofu suka kumina awusuke kumina kubhaliwe lokubhaliwe mina umkhwenyana sukani phela sisibili sicebile noma simpofu, njoba vele simpofu ufuna ukubona umshado wakho umkhwenyana yibuso ufuna uya ekubuleni nasekuphileni, njoba sivule ngikuthande ngikuthokozise, siyakwenza lokho size sahlukaniswe ngokufa. no phela ngifuna uqamba manje ukuthi sokwaniswa ukufa manje uthini mina Ngicela kumakhosi. wenzani manje. Okay bafowethu, nathi video sidlalile nonke niyibonile. Engifisa ukwazi mina ukube wena ubumakoti ubungenze njani umkhwenyana enza nje, and ukube futhi ubumfundisi ubungenze njani umkhwenyana enza le yanto leya ukuthi uzama ukwashadisa. So let me hear on the comment section ukuthi wena what do you think. Just go to the comment section and leave your comment ukuthi wena ukube mhlawumbe ubumkhwenyana noma ubumakoti noma ubumfundisi kupho obungakwenza after kwenzeke le yanto leya. Ngokucabanga kwakho ubona ngazi ukuthi umkhonyana besesimeni is right, noma mhlawumbe khona de kusebenzisile mhlawumbe ethi uzama ukucima amahloni then kwagcina sekwenzeka le yanto leya. And ukuba ukukhona kulomshado ubuzozizwa unjani wena, noma mhlawumbe kuthiwa wena ubuyizihlobo zalabantu abashadayo, ikupha nje uzokufila through le yanto eyenzekile. Okay bafowethu, thank you so much for viewing this video. Just go to the comment section and leave your comment ukuthi wena kunguwe obhekene naleya challenge leya yini obungayenza just ukhengisha isimo, ngoba phela sibonile ukuthi umkhonyana uze wacela wathiwa umkhonyana sicela wehlise ulaka ukuze umshado uqhubeke, and kuthiwa umshado uqhubekile futhi. Thank you so much.